Kuleso ntaba lasho. NabakaMgwazi kaQaqo uqaqelwa zinyoni usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikheqa umlomo usifuba singungu sigungubele yakana sabhobokayo umuntu uyakuzizwa izindaba isilo sakithi osuthu leso isilo uDinizulu kaCetshwayo ngethemba basaphila bonke abesilo saphila thina emantungweni saphila kwasokhumalo ngizochaza kafushane nabesilo ngomntwana wakithi kwasoke simbone umntwana uMshiyeni kaDinizulu kaCetshwayo ekwaqanjwa ngaye isibhedlela iPrince Mshiyeni eMlaza nina bezulu eliphezulu umntwana nina besilo umntwana uMshiyeni kaDinizulu wayezalwa indlovukazi indlovukazi uSilomo kaNtuzwa wakwaMdlalose kusho ukuthi wayelamana naso isilo sakwadlamahlahla uSolomoni kaDinizulu elamane futhi nomntwana uMagogo umntwana uMagogo kaDinizulu okwaqanjwa ngaye inkundla iPrincess Magogo Stadium kwaMashu nina bezulu eliphezulu esinqawunqawini nina beqhawe umntwana uMagogo ngicabanga ukuthi siyamkhumbula sonke wayeyigagu lapho ngokuhuba amahubo amahubo akithi kwaZulu nina bezulu eliphezulu umntwana uMagogo wagana ke kithi ekushumayeleni wagana inkosi uMathole yaseMashengeni wazala ke umntwana wakithi kwaphindangene umntwana ke uMangosuthu Buthelezi nina bezulu eliphezulu nina benkosi umntwana ke umshiyeni nina besilo wake waba ibamba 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 bukhosi lobukhosi bukaZulu kusukela ngo1933 kuya ke ku1948 kusho kwakusanda ke ukukhothama ke isilo sakithi kwadla amahlahla umfowabo isilo uSolomoni kaDinizulu nina beqhawe okusho ukuthi ke wayebambele umntwana umntwana uBhusha umntwana uBhekuzulu umntwana uSipheni nina beqhawe owayesakhula ngaleso sikhathi nina beqhawe kusho ukuthi wabamba kusukela ngo-1933 kwaze kwaba unyaka ka-1948 ngenkathi ke sabambile wabutha ke ibutho umanukelana kulelo butho kuthiwa kwawukhona ke nomntwana wakithi kwaphindangene umntwana uMangosuthu kanye naye ke uBhusha umntwana ke uBhusha nabeqhawe okuyena ke owalandela ke isilo uSolomoni esihlalweni sobukhosi bukaZulu okuyena ke owayebanjelwe ke ubukhosi kusukela ngo-1933 kuze kube u-1948 ebanjelwe uyise omncane umntwana uMshiyeni nina beqhawe nina bezulu liphezulu ngenkathi ke seshenxa ke ngo-1948 kwaba khona ke inxushunxushu nina beqhawe nina bezulu eliphezulu kodwa ke singakusho wagcina eshenxile wahlala ke umntwana ke umntwana uBhusha umntwana uBhusha kaNayifu ngikhuluma ke ngesilo sakithi kwakhetha omthandayo isilo Bhekuzulu nina beqhawe esazala isilo uMdlokombane esazala isilo sakithi enaleni nina beqhawe isilo sakithi kwakhetha omthandayo sazala isilo sakithi enaleni uma ngikhuluma ngesilo sakithi kwakhetha omthandayo ngikhuluma ngesilo uBhekuzulu esazala isilo sakithi enaleni isilo uMdlokombane nina beqhawe nina bezulu eliphezulu nina benkosi umntwana ke uMshiyeni kwaqanjwa ngaye isibhedlela iPrince Mshiyeni eMlaza nina beqhawe ngenkathi ke sabambe ubukhosi wabutha umanukelana nina beqhawe umntwana uMshiyeni waganwa amakhosikazi amabili uMashandu kanye noMabheka wakha umuzi wakithi kwasuke simbone uBhova oqabula amaketango lo nina beqhawe ebe engilanda ngaye baphile abesilo baphile abezulu eliphezulu baphile abesilo sakithi osuthu isilo uDinizulu uMamunga wosuthu usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikheqa umlomo usifuba singungu sigungubele nyakana sabhobokayo umuntu uyakuzizwa izindaba isilo sakithi osuthu leso isilo uDinizulu kaCetshwayo niphile ebenguni abahle niphile maZulu.